Sikubingelele kama kupastor weningi. Inamba ngicela ukuthi uyisebenzise kusongolela ekuseni yak-5 ntambama kuphela njengomlandeli wechannel, njengemember yechannel. Awungathaphi, uyangifonela. Uma ubuza iphupho ku-comment section noma bikuphi, bingelela cela, ngibona. Sibheka la uzibuse emajolo ukuthi kuchazani uphupho ubona ibhano lihlala phansi. Uyayibona lento ukuthi isankahlo kanjani, kuchazani uphupho ubona ibhano lihlala phansi. Kanti iba polite uma umuntu ethi ngicela ukubuza kuchazani noma ethi sawubona, kodwa umuntu umezobela njalo kuchazani uphupha ubona ibhanoyi, ungamphendula yini wena umuntu edibane nawe endleleni efika uthi niyadibana futhi mubheke egoli kuphi iteksi ebheke egoli la. Yabo, asifunde ukubingelela, asifunde ukucela. Akekho kulahlekelwa utho ngokuthi ubingelele noma ucelile. Yini ibhanoyi? It's an aeroplane. So aeroplane la ibihlala phansi ihlala phansi. Nake singakusho ngokujwayelekile uma uphupha ibhanoyi uphawu olungaba luhle uma lihlala phansi, olungasho ukuthi kungenzeka uzozifeza ngempumelelo noma uzokufeza ngempumelelo okade ukwenza, ngabe kade ufunda noma kade usebenza wenza umsebenzi othile noma unomklamo othile oqalile. Uma lihlaba likusho ukuthi lokho kuzofezeka ngempumelelo. Yabona. Izaga 16 verse 3, ginqela kuJehova imisebenzi yakho ukuze kuqiniswe amasakho amahubo. 20 verse 4 empilweni, makakunike njengenhliziyo yakho afeze icebo lakho lonke. 2, kuyenzeka uma uphupha ibhanoyi isithele njengophawu luhluma lihlala phansi, osuke lusho ukuthi kungenzeka uzoliphothula ngempumelelo uhambo lwempilo, uhambo lwenkolo noma uhambo lukamoya uma ngukuthi umuntu kamoya. Wayesisho nje ngoba umunye umuntu angaliphupha leli bhanoyi kanti umuntu osentwaseni usephothula ukuthwasa kwakhe, umunye ngenzeka whatever uyenzayo ngokukamoya noma ngoempilweni, kodwa mase kufika esigabeni sokuphela kwalento sokuyenza lingaveli iphupho efana leli. NgokaJohane 4 verse 34 uJesu wathi kubo, ukudla kwami kungukwenza intando yongithumileyo ngifeze umsebenzi wakhe. Izaga 13 verse 19, isifiso esigcwalisiweyo simnandi emphefumulweni. 3, kuyesinye isikhathi-ke uma uphupha ibhanoyi kungaba uphawu olubi uma lihlala phansi, olungasho ukuthi kungenzeka usufikile umzuzu wokuphela kokuphapha nempakamo nayo ngenxa yokuthi uzothotshiswa emkhakheni wakho. Ukuthotshiswa-ke kungafaka phakathi ukudibothwa emsebenzini, ukwehliswa esikhundleni, ukuphelelwa umsebenzi, ukuluza imihlomulo ethile kulo msebenzi, ukungenza inzuzo, whatever ezokuthoba ezokwenza ukuthi kubhocobale wena. NgokaLuka 14 verse 11, ngokuba oziphakamisayo yakuthotshiswa. Izaga 12 verse 2, lapho kufika ukuziqhenya kufika nehlazo. Izaga 18 verse 12, ngaphambi kokuwa inhliziyo yomuntu iyayiqhenya. Yiko lokungabingeleli lokubuza ukuthi umuntu abuze noma kanjani. Siyabonga. Danko. Siweni phansi lematulu,